Sabingelela isikadla senyama safele emazweni. Isafele emazweni isikadla senyama undaba zabantu ziyakhulumisa. Uma khuluma kwenzeke kwabamthembayo nabangamthembi. Indoda engakhathalele kuthenjwa. Uyangithemba awungethembi into mangizoyenza ngizoyenza. Akube kuhleke ezweni lakithi Nkosi yami kulesikhathi ngalesikhathi ngoba uyiqinisa impela ukuthi uNkulunkulu khona futhi uNkulunkulu uyasithanda futhi uNkulunkulu akasoze wasilahla futhi uNkulunkulu uyohleza seduze wethu. Anginandaba ukuthi uthini kodwa engikwaziyo noma ungamphika uNkulunkulu ukhona. Konke kwadalwa nguye. Wayenenhloso. Uyabona mawubona isigadla senyama okwazi ukuthi ubona umuntu ophiwe futhi ubona umuntu owaziyo ngento ayenzayo. Angifuni ukukhuluma ngomuntu ongazi ukuthi wenzani ngoba umuntu ongazi ukuthi wenzani uphelele endleleni. Izinto la emhlabeni noma indlela la emhlabeni zimbili. Indlela zimbili. Kukhona eyekufeni, khona eyekuphileni. Siphinde zibe imbili indlela. Khona ukukhala, khona ukujabula. Yonke lento empilweni iyashintsha. Isigadla senyama safela emazweni ngempela. Ngenhlahla ke izinto ziyashintsha usuku nosuku. Kodwa ngifisa ukudlulisa kuwe ukuthi into yomuntu ungabi nomona nayo kodwa futhi ungayihaleli. Ngoba waqala wayihalela uzoba nomona nayo. Kokunye kuyasiza ukuthi umuntu umbona enza into ethe phecelezi noma ehlukile noma etrayenza lento ayenzayo bese uyayithanda noma uyihawukela. Bese usondela kuye uthi cha awungibonise wenza kanjani ukuthi uzofike la. Ngila ngikhona nje. Yindlu le. Yindlu le. Kunabanikazi abahlala la baphuza ugoloko. Ake ngikhulume kanje. Yazi empilweni ubungozi buningi. Ngiyazi ukuthi kukhona abantu abamangalayo ukuthi into enjani iphuza ugoloko. Noma ngake ngahamba ngathola isigubhu esiphuza ugoloko. Sikhona isigubhu esiphuza ugoloko iqiniso leso. Kodwa esala ekhaya masike wathatha into ephuza ugoloko. Wathatha into ephuza ugoloko vele izohlanya la ekhanda. Ayikho into enhle ongayilindela ngoba lento isuke isidakiwe. Yothi kujabulisa ubukhala. Sidakiwe phela. Angekho ke lapha ngifuna futhi ungena kakhulu lapho ke kodwa angicabanga ukuthi khona isigubhu noma into engaphakela ugoloko ngaqede bese yathotobala nje. Mina nginofudu nje ngiluphakela ugoloko laphana. Maluke laphuza ugoloko lolufudu engalithola kumuntu. Umuntu wayizolashwa wafika la ekhaya wafushiya ufudu lwakhe. Luvele lipatrol igceke lonke masedakiwe. Uzubuka ukuthi kahle kahle
izinto zinjena emhlabeni. Right. Uqonda ukusho ukuthi ophiwa ukucula kafani nophiwa ukudlala ibhola. Odlala ibhola kafani nomculo. Nomdansa kafani nenyanga. Nenyanga ayifani nomfundisi. Kodwa konke kuyenkosini. Inhloso enkulu nje ubona nginanaza ngingakhulumi. Ngiyafuna ukukhuluma. Kodwa engabusho. Hlolisisa indlela yakhe empilweni ukuthi indlela ophila ngayo iyakujabulisa yini wena. Indlela ophila ngayo iyakujabulisa yini wena. Ngaso sonke isikhathithi mawuqala wenza into bese uzibuza umbuzo. Iyona into engadalelwa yona yini le? Hey, mina ngeke ngithuke ngisabe, ngikhuluma naliqiniso. Ngeke ngithuke ngisabe mina ngithi, hey, wemadoda. Njengoba sekuyicompetition yokunyanga kanjena. Uthi abantu basanyanga ngempela. Athi omunye ukhuluma kanjani uyayisola yini? Cha. Uma ungilalele kahle ngithi yonke into enzayo oyibuza umbuzo ukuthi ngabe yiyo yini. Yabona nje siyahamba kuyoshutha. Nami kwenzekile. Ngahamba ngawushutha kwenye TV eThekwini. Into efika iqale ngokuyoshutha. Ufika ushuthe uzuform ube nespirit esingaka. Maqedwe umsakazi noma ucameraman bese uyasala khona le eThekwini. Sekudinga wena lento ekhulumile ifeze kubantu. Ay. So bamba uyayeka, ubamba uyayeka, ubamba uyayeka, ubamba uyayeka. Yey. Angisho ukuthi ngithini. Angisho ukuthi ngithini. Angiyazi so. Hey. Alokho ngithinta lawa. Hey, yangithinta. Ngisimbeka. Ngisimbeka. Yeah. Mina ngudokotela wenu. Indlela engenza ngayo kini ayiphuma enhlizweni yami. Indlela engenza ngayo kini ayingisolisi. Indlela engenza ngayo noma engilapha ngayo ayingikhathazi. Angikopeli kumuntu futhi zonke izinto eziphuma emlonyeni wami angidadisha angipractice. Nangenhlahla nangebhadi futhi ngeke uze uthole umuthi la ekhaya obhaliwe ukuthi owokuphalaza. Cha. Nayi ndohle ngilawula. Nayi ndoda ekhuluma emadlebeni yami ukuthi angenze njani. Ngifisa abantu beze kimi ke dokotela 2+2 bakithi ngobuningi babo. Umuthi wala ekhaya awunawo umthetho. Le ndoda le ithi kimi umuthi wala ekhaya ungabi ngisho nomthetho wodwa. Kodwa umuthi wala ekhaya kumele ukuthi uphile. La ekhaya ukho umuthi jikelele ozothi mawusebenzisa kuthiwe ungayidli ingulube. Ungayidli Rachel. Yathi le ndoda kusengakabi umuthi loyo. Ngikhuluma ngokwala ekhaya. Ngifisa nikwazi lokho. Ngoba abantu bayafona
Dokotela sengidla ingulube iphutha yini? Alikho iphutha noma ungayidla ingulube into mayingaphila iphili, mayiphili yaphila. Dokotela ingcabo zakho ihlala isikhathi singakanani emzimbeni? 4 hours guaranteed right. 4 hours umuthi ungenile kuwe. Indlela engelapha ngayo. Dokotela ngahlangana nomuntu wesifazane noma wesifazane ngahlangana nowesilisa egcabile ngalelo langa. Kanti iphi inkinga? Iphi inkinga? Phela akumele mina nginenzise into engayenzi nento mina engayazi. Fanele ngenze lokho engikwazi ngokulawula le ndoda. Ngibonga support yenu. Yazi ukulandela nje umuntu angakwazi akhombisa uthando kubalulekile. Ngiyabonga kakhulu kuwe. Ngiyabonga. Uyazi igalelo lenu likhulu ngendlela eyisimanga. Ukusupporta umuntu ongakazi umbone, ongakazi wamnika ngisho intelezi yakho, kuyisibusiso leso. Akufuni ngakunaki lokho, kufanele ngikunake ngoba ukuba khona kwakho noma ukubuka le video yami kungenza mina ngiphakame. Phela vele iqiniso nje inyanga ziyi competition. Nongixolela. Nami ngithe ngishuthe nje eduze kwalezi. Nayi inkukhu. Nangu baba wethu. Nangu mama phakathi. Avele mama. Nangu mama ugqoke ezimhlophe. Like akasetshenzwa ngempela kuyasetshenzwa. Ungahlali uzenze ongenankinga unenkinga. Ngifuna ukuthi sizwe sakithi singahlula ukuzama. Igama elithi ukuzama likhulu. Kungcono uze ufe uzama kunokuhlala ugoqa izandla. Impumelelo yona yomunye umuntu noma abantu abakhethelekile, kodwa impumelelo yakho eyami. Futhi indlela esophumelela ngayo ningadideki. Ngeke siphumelele kanye. Konke kunesikhathi sakho. Uma sekufika isikhathi sakho sokuphumelela uyophumelela. Kodwa kubalulekile ukuthi usukume. Uthi ubanana wabola ngokuyithambisa. Lembila yaswela umsila ngokulayeza. Mina ngiyanibonga. Futhi ukubonga kwakho ngibonga nalabo abangibongayo nabangibongelayo nebangifisela ukuthi ngikhule. Ngizokhula. Kanti vele noma ngafa kodwa igama liyosana. Akekho ngeke azadlula emhlabeni. Sivikana nebhamu left and right ungazi indaba. Man. Ubalulekile. Ngiyacela bazalwane. Inamba yami inganehluli. Inamba yami ithi 076 845 8400 845. Isikhathi engitholakala ngaso u3 ekuseni ngo6 ntambama kuye ngale angisatholakala. Ningahlali akekho umuntu ongabalekanga, wonke umuntu ubalekile. Sukuma ungazibukeli phansi. Ngeke kuze kuhlale kunje. Ngithi mina kunjalo. Kusazoba njalo futhi. Ngisho kuwe woza sikhulume. Bye bye.